Masterizer. Yazi bafethu sengivele ngadecide no ngeke phela ngikhansele imovie ngenxa yosiyazi laba abathanda ukutolika ukuthi into bayayazi nokuthi ubani uzothandana nobani nokuthi ubani uzodutshulwa or kuzokwenzakalani because mina ngabe ngiqhubekela necontent yami ngiblock usiyazi. No guys, I've actually decided ukuthi ngiqhubeke nayo le movie. Igama layo iMili. Sanibona igama le movie yethu yango 2022 iMili. Imovie yethu ikhuluma ngowesifazane oneminyaka u25 uMili owayesanda graduate ezifundweni zakhe ze-nursing. uMili kwakuwamandiya babehlala nobaba wakhe uNarijani and uMili wayejwayele ukuspend isikhathi sakhe practice English yakhe njengoba wayeplan ukuhamba la eIndia ayohlala eCanada uqala impilo entsha. uNarijani wayengathanda ukuthi indodakazi yakhe uMili ahamba ephesheya kodwa uMili wayejwayele ukuncenga ubaba wakhe emtshela ukuthi isimo sempilo nomnotho la eIndia asikho kahle. Kusasa uNarijani wayehambisa uMili ngesithuthuthi ngenkathi uMili ethola imiss call efonini. ubaba wakhe embuza ukuthi ubani okufonelayo wathi uMili ufonelwa umngani wakhe uSamira. uNarijani abangesakunaka lokho wathatha indodakazi yakhe waqhubeka bahamba. Kwathi mayesehla uMili esithuthuthini sababa wakhe wamenyezwa enye indoda eyayipirate'a ngesithuthuthi eyayizama ukushela kodwa uMili wayeziba waqhubeka wahamba emsebenzini wakhe erestaurant eyayibizwa ngeDunes Kitchen. Wafika emsebenzini wakhe wayiqala ishift yakhe kodwa ifoni yakhe yayingayekile ukuringa esafonelwa yilowo muntu oyedwa obelokhu emfonelile uSamira. Nalapho uMili wayesaqhubeka nokuyiziba engayiphenduli ifone call kaSamira. Nokwathi emva kwesikhathi kwakhala ifoni yasesitolo wayiphendula uMili kwaxolisa le ndoda icela uMili ukuthi ucela inike elinye ithuba. uMili wavele wanxapha wavala ifoni ecasukile watshela omunye usisi asebenza naye uHaslane ukuthi ulokhu efonelwa yile boyfriend yakhe ekuthiwa uSamira. Kwathi ntambama uMili wahamba beyobuka imovie ecinema nobaba wakhe waphinde wareceive ifone call from uSamira kodwa uMili wethuswa ukuthi boyfriend yakhe uSamira uhlele eduze kwakhe ecinema. Nokuyilapho uSamira aqhubeka nokuxolisa khona kuMili kodwa uMili wayesesaba ukuthi uSamira ukhuluma phambi kwababa wakhe ongayazi irelationship yabo. uMili wagcina ethambile wachameka ilamagama ashiwo uSamira wa-end up esemxolele. Ey'nsukwini ey'landelayo siyathola ukuthi uMili nange sespend isikhathi esiningi sebebuyelene neboyfriend yakhe uSamira abuye aqhubeke nokupractice English mayesesekhaya lakhe. uMili wathi mayebhala ne-IELTS exam waphasa ngama-flying colours. Lokho kwamjabulisa kakhulu uMili. Waqhubeka ne-application yakhe yoku-aplayela eCanada nombaba wakhe wayengakujabuleli lokho. Neboyfriend kaMili uSamira nayo njengobaba kaMili wayengakujabuleli lokho. One day uMili esemsebenzini wareceive ifone call efonelwa uyena uSamira. uSamira etshela uMili ukuthi naye usethola umsebenzi usedolobheni lase-India ekuthiwa iNew Delhi. Wathi uSamira ngisho ngathi wavele uyathanda ukuya lapha eNew Delhi for ukuyosebenza kodwa usafuna ukuhlala la alinde uMili aza eCanada. uMili watshela uSamira ukuthi angazilahlekiseli ngethuba elivela kancane kanje ngenxa yakhe. Emva komsebenzi uMili bahlangana noSamira for ukuhamba baye ethempelini ukuyothandaza. uMili watshela uSamira ukuthi usazokhuluma nobaba wakhe about umshado wabo ngoba wayelinde ukuthi uSamira azathola umsebenzi. Lezo indaba zamjabulisa uSamira. Bathi sebegibela isithuthuthi sebehamba sebeye ekhaya endleleni bamiswa amaphoyisa omgwaqo for ukugibela isithuthuthi bengayigqokile igqoko ama-helmet. uSamira wakhuluma nelinye iphoyisa elalinen-hliziyo embi elaziwa ngoSatish exolisa kuSatish ukuthi ubehambisa intombi yakhe ekhaya. uSatish watshela uSamira ukuthi unuka utshwala wamthesta wathola ukuthi uke waphuza kancane uSamira. iphoyisa uSatish wambopha uSamira wabuza ifone number kababa kaMili for ukuthi afike azomlanda. uSamira wancenga kuleli phoyisa ukuthi lingamfaki ubaba kaMili kuleli ndaba. iphoyisa uSatish elalinenkani labathatha bobabili labase-police station. Sebese-police station uNarijani ubaba kaMili wafika e-police station. uNarijani wacasuka kakhulu ukubona indodakazi yakhe kulesi simo. iphoyisa uSatish latshela uNarijani about ukuthandana kaMili noSamira. uSatish waze wakhuluma kabi ngoSamira kubaba kaMili ethi uyisigebengu uSamira. uSatish watshela uNarijani ukuthi angayithatha indodakazi yakhe uMili bahambe kodwa uNarijani wayemthukuthelele kakhulu uMili engamkhulumisi. Bese endleleni kwakuthulekile bengakhulumisani njengasey'nsukwini noma sebesekhaya uNarijani wayengayikhulumisi indodakazi yakhe. Kwathi ngakusasa bahamba sebeyobhukha ithikithi le-flight ngoba uMili wayeselungiselela ukuya eCanada ngokomsebenzi. Nokuyila uNarijani wabatshela khona e-airport ukuthi ucela uMili bambhukhele ithikithi lebhanoyi elizohamba early kunawo wonke. babuye e-airport uNarijani wehlisa uMili emsebenzini wakhe wasuka lapho wahamba wamshiya engamkhulumisanga. usuku lonke ifoni kaMili yayikhala ngesikhathi ebhizi efonelwa uSamira kodwa engayiphendula uMili yayiziba. Nokuyilapho uSamira wagcina efikile e-restaurant wazotshela uMili ukuthi ntambama uyahamba uye eNew Delhi ethi uyacela ukuthi bakhulume noma isikhathi esingango 2 minutes. uMili watshela uSamira ukuthi uye emsebenzini
eceleni yena la. uSuda umnikazi we-restaurant wezwa indlela uMini yathethisa ngayo le ndoda noma wayengeza ukuthi kuthiwani wakufika wazothethisa uMili wamtshela ukuthi angabe ukhuluma ngendlela yokulwa uma ekhuluma ne-customer. uSuda wanika uSamir something yazoyidla for ukuxolisela uMini indlela akhulume ngayo, kodwa uSamir waphuma wahamba engayidlanga naleyo nto ayinikiwe. Kalobo busuku kwasekulungiselela ukuvala i-restaurant, kodwa uMili wayesasaba ukuya ekhaya ngenxa kababa wakhe osamthukuthelele. Umnikazi we-restaurant uSuda wayengaphandle kwe-restaurant ekhuluma nabantu bema-supply ngesikhathi kufika umuntu we-delivery namabhokisi ayenama-tray enyama ayewalindile. uSuda wamisa abafana abancane ababili abasebenza la e-restaurant, uLadu noVipul, ebathethisa ethi bahambelani beshiya la mabhokisi engabe bafake e-cold room kuqala. Ngempela bawathatha abafana amabhokisi sebeyawangenisa kwe-cold room, nalapho esibona khona uMili ese-clocker out for ukuthi seyahamba. Abafana bacela uMili ukuthi bacela bafakele ku-deep freezer la mabhokisi ngoba balate khona into abayiphuthumayo. uMili wavuma wathatha lawo mabhokisi, kodwa bathi sebehamba uLadu owayekade ekhohliwe ekuqaleni uku-clocker out wabuyela emuva ese-clocker out. Siyambona uMili efaka amabhokisi phakathi kwe-freezer room la esibona khona uSuda umnikazi we-restaurant edlula ethuswa ukuthi umnyango wase-deep freezer bawushiyeleni bewuvulile. Wavala umnyango we-freezer waqeda lapho wawukhiya. uSuda wacisha wonke ama-light wasehambe yo-check-a bonke abasebenzi ukuthi abe bonke bese beklokhela ukuhamba yini. wathola ukuthi bonke baklokhe out bonke, engazi ukuthi uMili usekhona ngaphakathi kwe-freezer room engathi esebuyisela la maphakethe enyama kade sewele phansi. uSuda wathi esecisha leli light elikhulu kwacisha ndawo zonke nase-freezer room. lokho kwathusa kakhulu uMili owayesangaphakathi. wagijima esethi uphuthuma emnyango wathola ukuthi uselate. wakhanyisa ilight engaphakathi la e-freezer room wamemeza ecela usizo, kodwa akekho wayengamuzwa ngoba la kwi-freezer room kunomnyango wokuqinisa onamarabha. nokwathi lapho ethi ubheka ifoni yakhe esikhwameni wethuka esekhumbula ukuthi ubegcine ishiye phezu kwetafula ngaphandle. wayengekho umuntu omzwayo ngoba sibona nomnikazi we-restaurant uSuda esephumela ngaphandle. uMili sembona ezama ukuyoshayisa umnyango for ukuwuvula, kodwa lokho kwakungamsizi ngalutho. uSamir wayeselungiselela ukugibela esehambe ese-New Delhi wayeqhubeka ephindaphinde efonela uMili, kodwa uMili wayengaphenduli. uHaslin le ntombazane eyayisebenza noMili yafonelwa uNiranjan ubaba kaMili owayekhathazeke ngokuthi indodakazi yakhe ayikabuyi futhi ayiphenduli ifoni. uHaslin wayesephatheke kabi wafonela uVipul, omunye walabafana abancane abasebenza e-restaurant. uVipul watshela uHaslin ukuthi uMili nomphathi uSuda ubashiye e-restaurant yena ngenkathi esehamba nomngane wakhe. uHaslin wayesephatheke kabi wafonela umphathi uSuda. uSuda watshela uHaslin ukuthi uclock out wahamba uMili ngoba uyena yedwa uSuda ubesele evale e-restaurant sebehambe bonke. uSuda wazizwa ecasuka watshela uHaslin ukuthi usuke engazi futhi engenandaba ukuthi umsebenzi uyaphi uma esephuma emsebenzini. uHaslin wafonela uNiranjan ubaba kaMili emtshela ukuthi uMili besehambile already emsebenzini. uNiranjan wayesephatheke kabi eseyisola ngokucasukela indodakazi yakhe. wayesemi ngaphambi kwayo le restaurant ngesikhathi ezama ukufonela indodakazi yakhe uMili, kodwa ifoni kwakungelula ukuthi ayizwe ngaphandle ngoba futhi yayisilent. ngaphakathi kwe-freezer room i-temperature yadropha to -12.5 degrees Celsius. uMili wazama ukuhlikihla izandla ezama ukuyifudumeza. wathola ithikithi le-movie lasesinema lakade bekhona nobaba wakhe. wacabanga ukuthi imovie yokugcina ijwayele ukuphela ngalesikhathi. uSamir wayephatheke kabi wayesesebhasini esehambe eNew Delhi. esinema ngempela imovie yokugcina ayisiphela ngoba sibona abantu sebephuma behamba. uMili wabona lapho ukuthi sekuyisikhathi sokuphela kwemovie waqala lapho wamemeza eshaya nomnyango we-freezer room nge-tray, kodwa ngebhadi abantu ababephuma esinema behamba phambi kwakhona babengamuzwa ngaphandle kwengane yomfana omncane owezwa something. watshela ubaba wakhe nokwathi lapho elalela ubaba wakhe, kanti ngesikhathi uMili eseyeka ukushaya umnyango ubaba omfana wathi angizwa lutho mina samsekhaya bahamba. sekhambe wonke umuntu la emall yacishwa imall. i-thermostat yala e-freezer room yabanda kakhulu yaba u-13.0 degrees Celsius. lokho kwashintsha ubuso bukaMili wayesegodola kakhulu waze waphuma ngisho igazi emakhaleni. ukubanda kwaqina kakhulu e-freezer room ngesikhathi sebuba ku-16.1 degrees Celsius, kodwa uMili wayengafuni ukulahla ithemba ngoba sembona esesebenzisa iy'mpahla zakhe ey'dabula ekurolele ezandleni nasey'nyaweni from ukufriza ngesikhathi ebopha nge-duct tape. nokwathi lapho uMili ephakamisa amehlo wawabona lamafeni akhipha kakhulu ukubanda, wadabula amakhalibhothi wahamba azama ukuyowavala lamafeni enamathisela amakhalibhothi nge-duct tape. kanti uzothi esenza kanjalo umlenze kaMili wacindezelwa leli shalofu lensimbi eliwile. lokho kwamdalela ukuthi ezubuhlungu kakhulu. epolice station kwafika ubaba kaMili uNiranjan ehambisana nomngane wakhe uMohan laba bezokhuluma khona naleli phoyisa elinenhliziyo embi ekuthiwa uSatish. uNiranjan wayephatheke kabi watshela uSatish ukuthi indodakazi yakhe uMili ilahlekile. uSatish wathi ku-obvious phela lokho uhambe nalesigebengu se-boyfriend yakhe ekuthiwa uSamir. uNiranjan watshela iphoyisa uSatish ukuthi indodakazi yakhe uMili akayona leyo nhlobo yentombazane, kodwa uSatish wanika uNiranjan i-address kaSatish
wabatshela ukuthi abaphume bahambe. Kwi-freezer room uMili simbone esusindwangu unyaweni lakhe olulimele, wathola ukuthi nonyawo dislocated ngoba lishiftile ithambo, nonyawo lashintsha umbala lwabahlaza. Ubaba kaMili uNerigen nomngani wakhe uMohan bafika kubo kaSamir bafica kaSamir, wabatshela ukuthi uSamir uhambe namhlanje ebusuku uthola umsebenzi eNew Delhi. Lokho kwamphatha kabi kakhulu uNerigen ngoba sembone ephinda ukufonela indodakazi yakhe kodwa still ifoni kaMili yayingaphendulwa. E-freezer room uMili wakwazi ukuba nesibindi sokuhlanganisa amashalofu amabili ecindezela unyawo lwakhe olwalubhinyikile, wakwazi ukuliqondisa laqonda. uHaslin osebenza noMili benomkhwenyana wakhe bafika kanti kuzofika noSamir ojikile endleleni eNew Delhi ezwe ngokulahleka kaMili. uNerigen wayecasukile waxavuna uSamir ngamawashingi embuza ukuthi uyiphi ingane yakhe, kodwa uSamir wabatshela ukuthi akazi lutho yena naye ufonele uma wakhe esebhasini eNew Delhi wajika wabuya. Kodwa umngani kaNerigen uMohan wayengamkholwa uSamir wamthatha wamusa epolice station. uMili wayesegodole kakhulu e-freezer room wethuswa ukuze igundwane limthinta esandleni. Wesaba kakhulu ngesikhathi ethuswa yileli gundwane kodwa ekugcineni wagcina selithinta naye selibrush. Iphoyisa uSatish wayeselele emotweni yakhe wareceive i-phone call from isekela lakhe lalimtshela ukuthi umndeni kaMili ufike la epolice station noSamir kodwa uMili akekho. uMili simbone esaqhubeka nokuyirola ngesalotape enkathi eserole nama-cardboards ekuqondisa kahle umlenze wakhe. Wathi uyabheka ekhoneni wabona igundane liphuma nento ewukudla, naye uMili wagcina esehla. Wasebenzisa amandla akhe wonke ngesikhathi ekhipha enye insimbi ephoqa ngenkani ukukhipha ikhava yefeni ngoba sibona uNerigen nomngani wakhe uMohan sebehambe bebuza wonke amalungu omphakathi ngoMili olahlekile. uMili simbone kwazile ukukhipha le khava yefeni, wasezama ukuyijema ngensimbi ukuthi ime kodwa lokho akusebenzanga. Wabasa ama-cardboards ezama ukotha kanti kuzogcwala intuthu ngaphakathi emkhwehlelisi. Lokho kwamenza wadecide ukuwucisha lo mlilo ayewubasile. Wenza iplani yokubeka amabhokisi phezu kwaleli shalofu eliwile nasemaceleni for ukuzakhela indawo yokungena ukuthi acashe ngaphakathi. Bangena ngaphakathi benegundwane light isigarate light izama ukwandisa ukufudumala ngalowo mlilo omncane. uNerigen nabanye babuyela epolice station ngokuthi nephoyisa uSatish wayesegcine ebuyile. uSamir wacela iphoyisa ukuthi litrack ifoni kaMili ukuthi igcinephi ukusebenza, kodwa iphoyisa uSatish wakhombisa ukungabi nandaba nombono kaSamir. Ngoba wathethisa uSamir wathi ngeke ngizwe ngawo ukuthi kumele ngenzeni, wambizela eceleni wamtshela ukuthi akakhuluma iqiniso ukuthi uyenzeni intombazane. uSamir watshela uSatish ukuthi akamenzanga lutho uMili, kodwa uSatish wavuka ngolaka waze washaya uSamir. uNerigen ubaba kaMili wazama ukubalamula. ukapteni wasuka e-ofisini lakhe igama lakhe uRavi wafika wazobuza ukuthi umsindo wani lo. uNerigen wachazela ukapteni ngephoyisa uSatish ukuthi ukhombisa ukungabi nandaba kanjani ngodaba lendodakazi yakhe elahlekile. ukapteni uRavi wathethisa uSatish embuza ukuthi akacabangeni ukuthi leyo ntombazane ingaba sengozini. Wamtshela ukuthi kuxhumana nabe-cyber unit njengamanje ukuthi batrack ifoni yentombazane, ubuye fast uze ofisini lami uzongitshela i-update ukuthi kwenzakalani. uNerigen waqhubeka wachazela uRavi ngakho konke okwenzekile. Nokuyilapho ukapteni uRavi afonela khona uSuda umphathi we-restaurant, waphinda lapho futhi uSuda wachaza ukuthi uMili ubengekho e-restaurant yena ngenkathi ehamba ngoba bese clock out naye uMili. Ethi uSuda yimina ngihambe ekugcineni kwabo bonke njengazo zonke iy'nsuku. uSamir wabachazela ngomunye udriver wa-operator ngesithuthuthu ukuthi naye ujwayele ukubangela uMili isicefe. Basuka lapho bahamba sebeyoyifuna nayo le ndoda. Kwi-freezer room uMili waqala zegundwane kodwa kwamphatha kabi ukulibona ukuthi selifile. Sebesendleleni uSamir wafonela uSuda emtshela ukuthi akamforwardele i-attendance sheet yey'khathi zabasebenzi abaclock ngazo out. Lokho kwabadidisa kakhulu ukuthi umfana omncane uLadu ubatshela ukuthi uMili ubese e-restaurant ngasikhathi ehamba yena nomngani wakhe, kodwa la kukhombisa ukuthi uMili oclock out ekuqala kunoLadu. uSamir waphuma fast emotweni abona umngani wakhe ohamba ngesithuthuthu ecela ukuthi amboleke sona ukuze aphuthume ufuna uLadu. uSamir watshela uNerigen nephoyisa nabanye ukuthi abahambe baqhubeke nokuyobheka le ndoda yesithuthuthu enokubangela uMili isicefe. Kwi-freezer room kwase kubonakala ukuthi uMili ngeke asakwazi ukuphila isikhathi eside, nokuyilapho ayesejikijela yonke inhlobo yokudla kwefeni ukuze ayimise kodwa still lokho kwangasebenzi. E-police station uSatish wareceive i-phone call ukuthi sitholakele ilocation la egcine khona ukusebenza ifoni kaMili. uSatish wathi abamsendele leyo location nge-WhatsApp, kodwa bathi uma bemsendela leyo location uSatish wayiziba leyo message waqala wayebukela amavidiyo ku-YouTube. Lokho kwaphatha kabi iphoyisa elalimile phambi kwakhe. Kwi-freezer room simbona uMili eseyirole ngoplastic umzimba wonke, nalapho esazama ukuqhubeka nokujikijela inyama kwifeni. Emgwaqweni ukapteni uRavi wakwazi ukuthola le ndoda yesithuthuthu ekuthiweni ukunaka uMili, kodwa le ndoda yayikhalela ngokuthi ayazi lutho kwaze kwafika omunye udriver wayifakazela. uMili wagcine kwazile ukujikijela enye into yokudla yajema ifeni yama. Lokho kwamenza uMili wathi ukukhokha umoya kancane, kanti sibona noSamir sekwazile ukuthola uLadu embuza ukuthi kwenziwa yini ukuthi aclock emva kaMili mayephinde ethi uLadu uhambe kuqala kunoMili wamshiya. uLadu wayesetetazela wathi bamcelile uMili ukuthi bacela bafakele amabhokisi ngoba kukhona enye into ebebeyijahile benomngani wakhe. Wavuma uMili ukuthi uzobafakela kwi-freezer. uSamir wafonela umngani wakhe efuna ukumbuza about i-freezer room yalapha eDun's restaurant, kanti ifoni kaSamir izovela iphelelwe ibhetri ngoba yayingachajiwe bengasakhulumanga nomngani wakhe.
wakhe. Ukungafuni ukuchitha isikhathi uSamir waphuthuma khona e-restaurant, kodwa ngendlela esejahe ngayo ngesithuthuthu amaphoyisa ayeseqede ukuchecka i-CCTV camera yala emall, kodwa kuyakhombisa ukuthi uMillie akabonakalanga esephuma esehamba. Nomphathi we-restaurant wayeseze wacikeka ngoba wayengasawaphendula ama-phone calls mabemfonela. Lokho kwacasula ukapteni wamaphoyisa uRavi wangena emotweni wahamba emzini kaSuda. Kwi-freezer room uMillie simbone sejikijela inyama kwifeni yesibili, kodwa lapho wayesephelelwa amandla uMillie. E-police station iphoyisa laseliphatheke kabi lalincenga uSatish ukuthi akasendele ukapteni uRavi ilocation yefoni yentombazana njengoba ethe akabum-update. uSatish wayecasukile watshela leliphoyisa ukuthi ngeke ayenze leyo nto yena ngoba uRavi ubukisengaya phambi kwabantu emthethisi. Iphoyisa lancenga uSatish ukuthi kungenzeka intombazane ibe sengozini yokufa. uSatish wabuza leliphoyisa ukuthi licabanga ukuthi unendaba yini nempilo yaleyo ntombazane yena ngoba akanandaba. Isiboshwa esasivalelwe kwiseli sasilalele leyo nkulumo, sazama ukulekelela ngokuvele sishaya esinye isiboshwa khona kuzonakwa bona. Lokho kwacasula uSatish waqonda khona kwiseli wafika washaya sona leso siboshwa esasiqala uchuku. Iphoyisa lasebenzisa lelo thubu ukuyovula ifoni kaSatish, nokwathi lapho mali ithola le location la phone ukapteni uRavi lamtshela ngelocation. Sibona uSamir wayekade equlekile emva kokushayisana nemoto ngesithuthuthi sakhe vuswa udriver wemoto embuza ukuthi uright yini. uSamir watshela le ndoda ukuthi ayimphuthumise emall. Nobaba wentombazana uNarejan wayehambisana namaphoyisa babeze khona e-restaurant sebezombheka khona uMillie owayesedizi esemphelela kakhulu amandla. uRavi namanye amaphoyisa bafika eDunes Kitchen Restaurant, kodwa inkinga abasebenayo uSuda wayesesendleleni eza khona la kanti nabo banabo ukhiye bokuvula e-restaurant. Temperature kwi-freezer yayisewu-18 degrees Celsius. uMillie owayesebenzisa amandla akhe okugcina ngesikhathi ezama ukuvula lama-screws aphumela kwiventi yasodongeni, wayekhipha zonke i-crew one by one, wafica amapayipi ayehla ishona phansi. Ngamandla akhe okugcina wazama ukushaya i-tray elibangisa umsindo ngethemba lokuthi umuntu uzozwa through lelo passage lamapayipi. uMillie avele amphelela amandla waquleka kanti uzowisa i-tray ngepassage lamapayipi kanti elizowela phambi kababu wakhe. uSuda wagcina efikile wavula umnyango wase-restaurant, bagijima baya kwi-freezer room bamfice esequlekile uMillie. uSamir wazama ukumgqokisa ingubo ukuze amfudumeze, but still lapho uMillie wayesethule ngasanyakaza. uNarejan noSamir amadoda omabili avela akhala. uMillie wawunyakazisa umlomo aphuthuma amadoda esemhambisa esibhedlela. Ngakusasa siyabona esibhedlela ukuthi udokotela uyabatshela ukuthi uMillie bese-develop ama-complications, kodwa ngenhlanhla ulethwe esibhedlela before i-hypothermia izimngene ngokugcwele. Ibatshela udokotela ukuthi umuntu wesifazane ostrong uMillie ngoba ukwaze ukusurvive 5 hours ku-temperature ebengaphansi ka-17 degrees Celsius cold, nokuyilapho ebeyigqokile iy'ngubo zakhe ey'jwayelekile. ukapteni uRavi wathethisa uSuda umphathi we-restaurant ngokungayifaki i-safety alarm kwi-freezer. ukapteni uRavi wareceive i-phone call from iphoyisa uSatish ngenkathi ethi uSatish abe-cyber unit sebekwazile ukuthola i-last location yefoni yentombazane. Lokho kwamcasula kakhulu ukapteni uRavi embuza ukuthi ubeyidelay iselani pho i-information ebaluleke kanje, emtshela ukuthi uzobhekana nesijezisi esinzima later. uMillie siyambona esibhedlela sevukile. Kunalokho uMillie wayesaworried ngempilo kababa wakhe embuza ukuthi waphuzile namaphilisi. Wabuye wathuswa ukubona uSamir elimele after accident. Into yajabulisa uMillie ukubona uSamir nobaba wakhe bendawonye. uMillie watshela ubaba wakhe ukuthi usayikhansela indaba yaseCanada usezohlala la, kodwa ubaba wakhe wamtshela ukuthi akayicabangisise leyo nto ngoba isimo somnotho sala e-India sikho right. Wathi uMillie akanandaba yena, kodwa into ebalulekile ukuba around abantu abathandayo. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Stories on the beat.